Doors are open, doors are open, iminyango iyavuleka mbukelo khona ekhaya. Ngivula iminyango yakho wena ofuna umsebenzi, wena onebhizinisi ofuna ukuvula ibhizinisi, wena ofake i-CV ufuna ukubizwa emsebenzini sukela manje, wena odinga umendo, wena odinga ingane, ngithi doors are open, iminyango ngiyayivula. Wena odinga inhlanhla, wena odinga i-relationship, wena odinga kuba nomuzi, kuney'mali zakho ezavaleka lokhu ayiphumi kumanje, ngithi kuwe doors are open, iminyango iyavuleka. UDlamini umthandazi mbukelo okhona ekhaya. Konke okwavalwa kuwe, ngaba isithunywa, ngaba idlozi, ngaba yini yani, doors are open. Wena akubonakala ukuthi waloywa kanjani, wavalwa kanjani, ungaphumela kanjani. Ngithi nekuwe doors are open, makubonakale sukela manje. Ngiyayivula leyo minyango. Doors are open. Ngalamandla kaNkulunkulu enginawo, namandla idlozi lasekhaya bobaba, esekhaya bomama, wena uzoyithenga imoto, wena uzophiwa imoto, wena uzosiza abantu besizakale, wena uzoba nebandla elikhulu. Doors are open, inyo ngiyayivula. Le nhlanhla yakho wazala nayo uyembethe, ngiyayivula sukela manje. Ngithi nekuwe doors are open, ngibuyele khona ekhaya. Iminyango mayivuleke, makube nokukhanya empilweni yakho. Doors are open, doors are open, iminyango iyavuleka, ngibuyele khona ekhaya. Uma ukholwa uthemba, send u-amen. Doors are open, iminyango iyavuleka. Esimeni obhekene naso, uyahlonga umndeni, wajikelwa ngabantu, wajikelwa ngabangani, wajikelwa umuntu onaye ku-relationship, kepha ngithi ngisukela manje doors are open. Ikhona enye insizwa ethe uma kungenzeka uvala ifoni 3 hours noma 3 days, umbani oqala ukuthi angakukhathalela empilweni yakho, akufune, ayibuze bani ubhekephi, bani ushonephi, ukhona noma akekho. Even for 6 months abanendaba nawe ukuthi uyaphila noma awuphilile. Kwenzakalani ngempilo yakho? Umbukelo khona ekhaya, ngivulisa mina, ngivule izandla zami ukuba ngikusize, ukuba silelelane mina nawe empilweni. Singabantu, sesadingana emhlabeni. Ngibuyele khona ekhaya, doors are open, iminyango iyavuleka. UDlamini lo umthandazi usempumalanga, sebenza ngeyiwasho, ngamanzi, amakhandlela nangomuthi. Ngesiphiwo sami ungaphumelela, ngesiphiwo sami abelaphi bendabuko nakhona ungaphumelela. Yelapho inhliziyo yakho ikhoyela khona. Inkosi ikubusise, ngiyakuthanda kakhulu, inhliziyo yami imhlophe ngawe.